Asishaye izandla sibonga uNkulunkulu ekuseni lesabona. Ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyaloku ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke. Amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle nangokuthula. Ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotho esipheleleyo. Lokho kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda kuba abantu bonke basindiswe. Bafinyelele kulazini iqiniso babukhabazela. Cela usize baba njengebandla usihole. Siya kuNkulunkulu sikhulekela izwe. Sikhulekela amakhosi nabo bonke ababusayo nesintu sonke. Ukuze intando kaNkulunkulu yenzeke eSouth Africa, Africa yonke. Over to you baba. Aswala mehlo sikhuleke sonke. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu nasekuseni. Ungofanele ukubongwa, ungofanele ukudunyiswa. Umuhle uNkulunkulu wethu ekuseni. Uyaphila, uyababazeka, uyatuseka. Ungcwele uNkulunkulu wethu. Sithi kubo bonke oThixo akekho njenganawe nongafaniswa nawe nasekuseni. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga ekuseni. Siyabonga ekuseni, siyabonga ekuseni. Siyabonga siyibandla lakhe ekuseni, siyabonga siyifa lakho, siyabonga ekuseni. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukusithemba kangaka uNkulunkulu wethu ekuseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi sizoba kule ndawo uNkulunkulu wethu sizophakamisa izandla zethu othezwini lakho. Udinga amadoda azoma endaweni ephakeme aphakamisa izandla zawo ezingenalaka akhuleke kuwe eksithekeleni wena bese uyezwa uyaphendula. Siphakamisa izandla ke njengebandla sizokhuleka size nezwe lakwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ekuseni. Size neSouth Africa yonke, size neAfrika yonke, size nezwe lonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi uyangenelela uNkulunkulu wethu eSouth Africa. Ziveze uNkulunkulu wethu ungophilileyo, ungonqobayo, wena uhluleki kukho konke. Uyangenelela kuwo wonke ama-department, uyangenelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngenelela nase-Afrika yonke egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Sikhulekela ukuthula kwakho okudlula ukuqonda konke e-Afrika yonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela nesithandwa sakho uNkulunkulu wethu Israyeli owazikhethela sona uNkulunkulu wethu. Siyakhuleka ukuthula uNkulunkulu wethu kaIsrayeli. Bantwana ba-Abraham siyabakhulekela uNkulunkulu wethu. Uthe uNkulunkulu wethu obusisa uIsrayeli uyakubusiswa, wathi oqalekisa uIsrayeli uyaqalekiswa. Sime noIsrayeli kuko konke obhekene nako egameni lika Jesu. Bangabafowethu bakamoya siyakhuleka ukuthi inkosi ubahambele ubakhumbule egameni lika Jesu. Zonke izimpi ezibhekiswe kuIsrayeli ulwele uNkulunkulu wethu unqobele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela namakhosi owabekileyo elithi izilakhu wena obeka amakhosi, wena odiliza amakhosi ezihlalweni. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi abahlale ezihlalweni mabahlale ngokwentando yakho. Uma kungafanele badilize uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khuphula abanhliziyo yakho
lakho kuphula abazokwenza iAfrika neSouth Africa uNkulunkulu wethu iyazane nawe unye sikhulekelayo ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyele kulazini iqiniso othe wena iqiniso likaKristu liyakubakhulula siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga uNkulunkulu wethu sikhulekela noNyawonhle bafundisi bonke uNkulunkulu wethu abagcobileyo ukuthi mabaphume bashumele indaba ezimnandi kuze abantu basindiswe bahambele uNkulunkulu wethu oNyawonhle egameni likaJesu hambele nemndeni yabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sikhulekela nobaba nomama Mahlaba uNkulunkulu wethu bagcina bafihle uNkulunkulu wethu bavikele kuko konke egameni likaJesu sithembe wena kukho konke thatha udumo nesibongo lungo lwakho lukufanele nanginceki yakho uNkulunkulu wethu isimile ngaphambili ifihle uNkulunkulu wethu imboze yempathise uNkulunkulu wethu ubukhosi bakho singabe sabona yona kodwa sibone wena ukhuluma ngayo khuluma ke uNkulunkulu wethu namhlanje ekseni khuluma inhliziyo yakhe ekseni siyibandla lakho uNkulunkulu wethu sikhuleka nenhliziyo zethu ezimhlabathi ukuthi imbewu ezwi lakho mayiwa njengamanje enhlizweni zethu mayithola indawo uNkulunkulu wethu ithele uNkulunkulu wethu ichume egameni likaJesu Kristu waseNazaretha we go down to the potter's house right now uNkulunkulu wethu sibumbe ngezwi lakho sakhe ngezwi lakho egameni likaJesu khuluma inhliziyo yakhe ekseni uJesu kuMatthew 4 verse 4 hallelujah umuntu akakusutha ngasingwa kuphela kodwa namazwi aphuma kuwe uNkulunkulu wethu uyakusutha neliswe sisuthiseke nasekuseni sisangena etafuleni lakho sisezodla uNkulunkulu wethu isinkwa sakho sokuphila thatha udumo ke nesibongo ngebandla lakho ngoJesu omgcobile manje naphakade amen asishela uJesu izandla hallelujah singahlala phansi bazalwane ngokukhulu kuyithoba ngiyabingelela umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu amen ngiyabingelela umphathi wohlelo ngibonge ithuba angiphe lona ngiyabingelela kakhulu bazalwane ubuholi bebandla ngibingelele abafundisi ingcebo zikaNkuluNkulu ongenza ukuthi sikhona phakathi kwethu ngiyabingelela kakhulu ngiyabingelela obaba bonke abakhona ngibingelele omama bonke abakhona abantu abasha insizwa nezintombi uSuper Church ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen ngibingelele abazali bethu ubaba nomama bengekho phakathi kwethu kodwa siyazi ukuthi bahlezi bekanye nathi bayasikhulekela njalo kuseyinhlizweni yabo njalo ukuthi bahleze besikhulekela besinxusela kuNkulunkulu amen ake sishaya izandla sibonga uNkulunkulu ngabo bese siphinda sishaya izandla sibonga uNkulunkulu ngokuphila kwethu sonke nje basilenzile ngiyabingelela kakhulu zonke izisebenzi zikaNkulunkulu ezikhona phakathi kwale ndawo ngokuhlukahlukana wazo amen ngingekhohle bazalwane ongengelibale ukubingelela uMama uSibiya uNkulunkulu angibusise ngaye oyisithandwa sami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye empilweni yami nomndeni wami amen sizoyezweni bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi lo omphambi kwenu ubaba uSibiya umntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu wakwenza kwabalula ukuthi ngithande ngamukele ukuthi uJesu inkosi ngake ngazama nami ukuba uclever bazalwane
ngazama nje kuba uclever yabona uma umuntu efika ezokhuluma indaba kaJesu ngibe nemibuzo eminingi engiba nayo yokuveza ukuthi mina ngihlakaniphile yena uyisinayi kangakanani. And uNkulunkulu ngendlela nomusa nothando ngayo noma ngabe uhlekisa ngaye ubukisa ngaye uba nendlela yokukuyeka nje, ngoba kahle kahle lembuzo esuka iba khona ngesikhathi umntwana kaNkulunkulu ezoshare ezokudonsa isuke kahle kahle kuukwenza inhlekisa lento asukeza nayo kuwena, ngoba imibuzo osuku uyibuza lokho bazakwenza ngikubona kahle manje. Uma sengibheka emuva sengicabanga ukuthi kahle kahle lemibuzo umuntu ayeyibuza wayefuna ukuthini ngempela ngayo, ngoba lokho wawusuka ukubuza bekuvele kungayenzi sense kahle kahle, obekuvele kwenza isense ilokho obufuna uzama ukuunderstanda ngesikhathi kuvele kwenza isense ukuthi ingqondo yakhe iphophuthekisekile yenza ukuthi kungayenzi isense kuwena. So ngesikhathi usesimeni sokulahlekelwa uwe uqobo kwenza ukuthi into kaNkulunkulu esobala ivele icashe kube sengazi ukuthi kucashe yona kanti kucashe wena kuyona. So ukwenze lokhu udwanguze kuleli hlathi lakho, udwanguze ibazana uNkulunkulu nomusa. Uyabona ukuba kwakuwomunye mhlambe okhona la endlini including myself wayengafuna ukumkhombisa lo muntu oyimini ukuthi yena uNkulunkulu ngaleso sikhathi esazama ukuzenza uclever, kodwa uNkulunkulu nendlela yakhe yokuthi akwenze ugcine uzibonela ukuthi yena uNkulunkulu, ukuze kube lula ukuthi mase sokubonile ukuthi uNkulunkulu wakwamukela bese uphinde uyahlala. Ngamagama ube nathi ekuthiwa iconviction, ube nalento yokuba persuaded within yourself ukuthi this is God, it can only be God. Ngazo zomusa abazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu owangikhombisa uthando lwakhe olujulile ngaphezulu kwayo yonke into ejulile. Sesicabanga ukuthi ukujula kusolwandle kodwa ukujula kwakhe ngaphezulu kokujula kolwandle. Sizo ezweni bazalwane lika uNkulunkulu angena ke bazalwane umshumayeli ngilo engihuye. Amen. Ngithunyiwe ke abazali bethunywa uNkulunkulu nabo ukuthi bathume mina ukuthi namhlanje ngime kule ndawo. So ke ngimi la ngithunywe uNkulunkulu ngabazali. Amen. Sizoya ke bazalwane ezweni lika uNkulunkulu elitholakala ezincwadini ezintathu esizoyifunda namhlanje. Eyokuqala incwadi esizoyifunda amaHubo chapter 51 egameni lenkosi uJesu. AmaHubo chapter 51 ngizocela nje baba uKhumalo sivele siwafunde wonke from verse 1 size sifike kuverse lokugcina mafishane agcina kuverse 19. Uma siqeda ukufunda amaHubo sizofunda u2 Samuel. Ngenzela ukuthi ababhalayo babe bekwazi ukubhala la bebhala khona. Sizofunda u2 Samuel incwadi yesibili kaSamuel uchapter u24. Sizofunda from verse 18 kuya ku verse 25. Uma siqeda lapho kwababhalayo sizofunda incwadi emavangelini ngokuka John uchapter u21 sizofunda uverse 15 kuya ku verse 19. Lezi incwadi ke bazalwane zontathu izona imessage yanamhlanje ezobe igcile kuzona. Psalm 51, 2 Samuel chapter 24, John chapter 21. So ngafundela baba Khumalo siyabonga. Amen. Sizoqala ngamaHubo 51.
kusukela kuverse 1. Umkhuleko wonileyo ebika isono ecela umusa kuNkulunkulu. Ngihawukele uNkulunkulu ngokomsa wakho. Yesula iziphambeko zami ngokobubele bakho obukhulu. Ngigezisise ebubini bami ungihlanze esonweni sami. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami, sono sami siphambi kwami njalo. Ngonile kuwe wena wedwa, ngakwenza okubi emehlweni akho, ukuze uthiwa ulungile ekukhulumeni kwakho, uchache kwahluleleni kwakho. Bheka ngazalelwa ebubini, umame wangithabatha esonweni. Bheka uthanda iqiniso ngaphakathi enhlizweni. Wongifundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Ngihlanze ngehisopi ngihlambuluke, ngigeze ngibe mhlophe kuneqhwa. Ngizwise intokozo nenjabulo, ukuze ethabe amathambo wachobozileyo. Fihla ubuso bakhe ezonweni zami, wesule zonke izenzo zami ezimbi. Nkulunkulu, dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho, ungangemuki umoya wakho ongcwele. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho, ungiphase ngomoya ovumayo. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zakho, nezoni ziyakuphendukela kuwe. Ngikhulule ecaleni legazi Nkulunkulu wensindiso yami. Khona ulimi lwami liyakuhubela ukulunga kwakho. Nkosi, vula izindebe zami ukuze umlomo wami ulande ngodumo lwakho. Ngokuba awuthandi umhlatshelo, noma bengiza kukunika umnikelo wokushiswa, ubungayikuthokoza ngawo. Iminikelo kaNkulunkulu ingimoya owaphukileyo, inhliziyo yaphukileyo nedabukileyo. Nkulunkulu awukuyidela. Lenzele iSiyoni okuhle ngokomusa wakho, uzakhe izingange zaseJerusalema. Khona uyakuyijabulela iminikelo yokulunga eshiswayo neshiswa yonke. Khona bayakunikela ngezinkunzi phezu kwe-altare lakho. Amen. 2 Samuel chapter 24 verse 18 to 25. Second Samuel chapter 24 verses 18 to 25. verse 18 to 25. uGadi wafika ngalolo suku kuDavide wathi kuye, yenyuka ummisele uJehova i-altare esibuyeni sika Arawuna umJebusi. Davide wenyuka njengokusho kukaGadi nanjengokuyala kukaJehova. U-Arawuna walunguza wabona inkosi nezinceku zayo beza kuye. Arawuna waphuma wakhothama phambi kwenkosi, ubuso bakhe bubheka phansi. Wathi u-Arawuna, kungani ukuba inkosi yami inkosi ifikile encekwini yayo na? uDavide wathi, ukuba ngithenge kuwe isibuya, ngimakhele uJehova i-altare, ukuze lesi sifo sinqamuke kubantu. Wayesethi u-Arawuna kuDavide, inkosi yami inkosi mayithathe inikele ngokuhle emehlweni ayo. Bheka nazi izinkabi zomnikelo wokushiswa, nezibhulo nezinto zokubophela izinkabi zibe yizinkungu. Konke inkosi, u-Arawuna uyakunika inkosi. Arawuna wayesethe enkosini, uJehova uNkulunkulu wakho makakwamukele. Verse 24. Inkosi yathi ku-Arawuna, qha angikukuthenga nokukuthenga ngenani elithile.
Amen. Inkosi yathi ku-Arawuna, cha ngiyakukuthenga nokukuthenga ngenani elithile. Angikunikela ngeminikelo yokushiswa kuJehova uNkulunkulu wami engeyesihle. Davide wayesethenga isibuya nezinkabi ngamashekeli angamashumi esiliva. Davide wamakhela khona uJehova i-altare, wanikela ngeminikelo yokushiswa nangeminikelo yokuthula. uJehova wancengwa ngenxa yezwe, isifo sanqamuka kwa-Israyeli. Amen. John chapter 21, verse 15 to 19. John Chapter 21, 1, verse 15 to 19. 15 to 19. Khona sebedlile uJesu wathi kuSimon Petru, Simon kaJona, uyangithanda kulaba na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundlu ami. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. Wathi kuye ngokwesithathu, Simon kaJona, uyangithanda na? uPetru wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. uJesu wathi kuye, yipha izimvu zami. Ngiqinisile ngithi kuye, usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala, uyakwelula izandla zakho, omunye akugqokise, akuyise lapho ungathandi khona. Kepha wakusho lokho ekhomba ukufa aza kumdumisa uNkulunkulu ngakho. Eseshilo lokho wathi, ngilandele. Cela sibongele baba. Babithuba lokuzwa izwi lakho liyasithobisa. Siyakhuleka ke baba ukuthi inhliziyo zethu zilungele ukwamukela imbewu yezwi lakho. Yenza umsebenzi empilweni zethu, lidunyiswe igama lakho. NgoKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. Amen. Nginesiqiniseko sokuthi njengoba ubaba uKhumalo esifundela zonke le incwadi, ingqondo yagijima ukuthi kaze uthini lo myalezo esizowuthola, ngoba ngiyayithi ngiyayilalela incwadi yokuqala isho kunye, ngithi ngiza kweyesibili isho kunye, ngithi ngiza kweyesithathu isho kunye. Kanti baba uSibiya usewabanjani? Bazalwane, ngigcina ukuma phambi kwebandla somewhere in May, kwakuseThekwini. Ngamaphambi kwebandla ngangishumayela umyalezo owawukhuluma ngedevotion that breaks through. Ngikhuluma ngokunamathela kuNkulunkulu, uthanda uNkulunkulu, wesaba uNkulunkulu. Ngikhuluma ngokukhonza uNkulunkulu, ukhonza uNkulunkulu ungathiwa lutho, ukhonza uNkulunkulu kungabi khona izinto ezimendleleni yakho yokukhonza kwakho uNkulunkulu. Ngaleso sikhathi sasifunda incwadi kaSamuel Samuel wesibili chapter 23. Sasibuka amasosha kaDavide ayesebenza ukuthi aveze ukukhonza kwawo kuDavide, ekhonza uNkulunkulu kaDavide ngaye, enqamula ezimeni ezazinga nakho ukuthi kungenzeka kwakufanele kwenzeke. So sibheka ukuthi kuyini ukukhonza, ukhonze uzidele, ungabi nakho ukunaka ubuwena, kodwa unake lo omkhonzayo, unaka uNkulunkulu. Amen. So namhlanje ngizoqhubeka kuleyo nkonzo leyo, ungasho ukuthi upart 2 waleyo message. Amen.
So namhlanje le devotion that breaks through. Now we are asking a question ukuthi what happens when that devotion is tested? Amen, bazalwane. That devotion can break through, but what happens when that breakthrough is tested? Can it still stand under pressure? Lokhu okukhonza udlubulundele noma ngabe izimo azisavumi ukuthi ukhonze uma sekufika isimo esithi wait, I'm giving you a test now. Will it pass the test? Amen, bazalwane. Kuneyinhlobo ezimbili bazalwane ezihlukene zokukhonza devotions. One, there is an emotional devotion. Two, there is a devotion that is established, tested. You may call it a tested fire. An emotional devotion, you may call it a temporary fire. So, kunale fire that you go through, and that fire ihamba nama emotions. Nale devotion uthi ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamkhonza uNkulunkulu, sometimes uzofake ku status sakho uthi ukhonzekile uThixo. Kanti it's just emotional. Amen, bazalwane. It is sincere bazalwane ngoba usuke ukwenza ngempela futhi unesiqiniseko sokuthi uyakwenza futhi kusuke kuyiqiniso. But inkinga yakho ukuthi it dependa kakhulu kuma feelings angaleso sikhathi. Noma it dependa kakhulu ukuthi isimo siyavuma kangakanani. So it works well under favorable circumstances. That is a temporary fire or emotional devotion. Ngizokukhombisa eBhayibhelini ukuthi ukhona umuntu owakwabhekana naleyo nto. uPeter igama lakhe. Uma ufunda kuMatthew 26 uverse 35 uthi uPeter, and ukusho boldly uPeter. This statement was very convincing. It was a very bold statement. Uthi, even if I have to die with you, I will not deny you. It was a very sincere commitment or committing statement eyenziwa umntwana kaNkulunkulu eyenza kodwa eyenza ngaye. Eyenza ngokuthokoza kwesikhathi ayekuso. Amen, bazalwane. uJesu ezongena eJerusalem kuMatthew chapter 21 verse 9 in particular. Lithi iBhayibheli kwakunequlu labantu ngaphambili nangemuva kwakhe. Lithi babememeza kakhulu bethi hosana. Bethi hosana kwindodana kaDavide, hosana kweliphezulu, hosana. But few days later, this very same crowd ayisho kanjalo siyithola seyimphambi kaPilato ithi crucify him. Crucify him. So these people were cheering, they were happy, bebona uJesu engena eJerusalem and kwakusuka ngaphakathi kubo kumnandi uma ngabe bembone ngena ngetsholele mbongolo beyibona inkosi ngena. Kodwa manje ngenxa yokuthi kwakunobuqulu babukhona obabunga leso sikhathi bezwa kumnandi kwaqubuka ngaphakathi bomnandi bendumiso kodwa indumiso enjengomlilo wamaphepha. Bethi hosana kweliphezulu. And it's the same crowd on the other side lesithi mbethele. Ngizama bazalwane ukuveza umehluko phakathi kwalezi zinto engikhuluma ngazo zalomyalezo wosuku la namhlanje. Nizwa ngibekezelela bazalwana ngithi so ke leyo siyibiza nge-temporary fire, a flame that burns and it burns quickly but it does not have endurance. I last.
Uyabona lento yokubonga uNkulunkulu ngoba nakho ube nemali yokuthenga ibhega namhlanje. Bese uyaposta uthi ukhonzekile uThixo on a Sunday after church. Yezwa bazalwane ngangizwa kabi. Ku right bazalwane. Ake kakhonzeka uNkulunkulu ngesikhathi utestwa lama test angasuki. Lena ile test lena yesikhashana yesizini le bazalwane. Lena imfishane futhi iyadlula. Izokutshena nje ukuthi kona noma ngabe umntwana kaNkulunkulu but ziyafika lezi izikhathi. Futhi iyakutshela cha ukhona uNkulunkulu uyadlulisana kuzona. Uyabona lama test lawa ongena kuwona kungashintshi lutho kuwe ngoba soke emafishane ungene nje kuona unqamula uNkulunkulu adlule nawe akwelise ngaphesheya. Uthi mawufika ngaphesheya bese uqala ukuthi hayi uyakukhonzekile uThixo. Ngisekhona abazalwane. So izimo lezi zempilo zangempela futhi ezisuke zikhona. And uNkulunkulu usuke esikhombisa ngazo ukuthi zikhona naye futhi ukhona. Uma siye eBhayibhelini esinye salezi izimo esiyisibonelo. Daniel chapter 3. Kukhona labafana abathathu elithi iBhayibheli banqaba ukukhothama. Lithi iBhayibheli inkosi uNebukadnezar wabasa umlilo wawubasa akasikhombisa wabafaka phakathi. That was real fire furnace. Kwangesiyi fake yomlilo. Amen bazalwane. Kodwa umehluko wale fire ukuthi it was seasonal. Uma ngabe bengena phakathi bangena vele balindwe uNkulunkulu emlilweni. And uNkulunkulu uyabonakala ehamba nabo emlilweni. So mabengena emlilweni bayangena bayahamba naye bayophuma bavela ngale baphumile. God is good. And we go through those trials, we go through those tests, we go through those difficulties. La singena khona sathi siyacwayiza siyibone sesiphumile. Ngoba uNkulunkulu usuke ehamba nathi. Nisekhona bazalwane. Enye engikhuluma ngayo eyisibonelo eyenzeka chapter 14 kuExodus. Abantwana bakaIsrael mabephuma eGibhithe uMoses ebakhulula ethunywe uNkulunkulu uhamba nabo. Uma behamba nabo bayajabula ukuthi hayi saphuma eGibhithe phansi komcindezeli bayafika boom nalo ulwandle bovu lumile phambi kwabo. It's a difficult, challenging situation. But uNkulunkulu walivula ulwandle olubovu bangena bawela ngaphesheya. So what seemed to be a problem emile kodwa uNkulunkulu ngoba wayekhona wavula indlela olwandle wahlukanisa phakathi wahamba nabo bafika ngaphesheya kolwandle. Lithi iBhayibheli lavaleka ulwandle kwadleka yonke into eyayisemva kwabo. But isibathole ehlane futhi sebekhohliwe ukuthi badlule ulwandle libovu. Ngoba they were going through a temporary short season. And uNkulunkulu bagijimisa ihlane lonke for a very long time uyabahlunga ngoba sebekhohlile badlule kuphi. Amen bazalwane. Eyokugcina kuma examples zami uJesu usolwandle emkhumbini nabafundi bakhe kuvuka isiphepho. Uma ekuvuka isiphepho uJesu ekhona he calms the storm. The storm again was real, but the fact that Jesus has power over the storm is something that remains with them forever. So there are these storms bazalwane esidlula kuzo or these trials esidlula kuwo yiwo ke lawa esikhuluma ngawo namhlanje as emotional trials. Emotional devotion or temporary fire. Nisekhona bazalwane. So we are meant to survive these storms bazalwane because uNkulunkulu nathi. They are there for a season. Then there is the second one, the established devotion.
the established devotion. What is it, bazalwane? That is a tested fire. Uyamthanda uNkulunkulu, udlula ezintweni. Uyamthanda uNkulunkulu, kuthulekile uNkulunkulu kungathi akekho ekhona. Athula uNkulunkulu engathi akekho ekhona. Athi mangabe ethule uthandaze uqede ukuthandaza uthi uyavuka imile inkinga ikulindile. Kunokuthi inkinga engathi iyaphela kubukeke kushintsha kuwe uqobo lwakho. Kulahleka izinto kuwe. Kuze kubuzwe kuthiwe kanti uphi uNkulunkulu omkhonzayo. That is an established devotion. Umntwana kaNkulunkulu amkhonze uNkulunkulu amkhonze ephelelwa yiko konke anakho. Amen. Ngoba that fire is meant to change you, is meant to purify you. It has got a lasting impact and lasting implications empilweni yakho. Akuyona yesikhashana le. Izoshintsha izinto le. Izohlunga le. Ngisekhona bazalwane. Yabona ke le ayingama emotions le. Le mawudlula kuyo awukwazi ukupost ukuthi ukhonzekile uThixo. Ngoba kusuke kuhambe lezi zinto kwesinye isikhathi osuke uposta ngazo ukuthi ukhonzekile uThixo. Ngoba omunye ukaphuma eSunday ephuma enkonzweni namhlanje ngoba ubusisekile wathola ukuthi athenga imoto uma esebusisekile athi ukhonzekile uthi ukhonzekile impela. Ngizama ukuveza umehluko labazalwane. Ningadideki. Ufike ekhaya ungena ekitchen lakwakho uyalibona ikitchen lakwakho Mose. Usike islice senginkwa usifake lento oyifakayo ezitakanayo kusona uphinde ufake esinye ibusi yasibeka bese uthi into za Sunday after church ukhonzekile uThixo. Bazalwane akurong njalo. Ngizama ukwenza ngiyakhombisa la. Uyabona ke lena le esekuyona njengamanje engichazayo yile osuku ungasenayo lento okwazi ukuyiposta uthi ukhonzekile uThixo. Le noma wedwa ungakhombisa umuntu ume wedwa uthi baba uyababazeka wena uthembekile wena uNkulunkulu omilo njalo wena uNkulunkulu ongahluleki ukusho uwedwa ekamereni lakho ngoba ukwazi ukukuposta. Ilena ke le ebizwa ukuthi established devotion is not emotional. Ayi ngokuchazeka kwakho le ukuthi uNkulunkulu uyangisetha man. uNkulunkulu uyangenzela ngoba yisekho izinto ezikhombekayo ezithi uNkulunkulu uyangenzela. It is established, igxilile. Ayenziwa izinto okwazi ukuyikhomba, yenziwa izinto ezisenhlizweni yakho ngalo uNkulunkulu, conviction ukuthi ubani lo uNkulunkulu. Amen bazalwane. Lena ke bazalwane ilenkinga uNkulunkulu ayivumayo empilweni yakho ukuthi yenzeke ukuze izo refine, izokwakha, izokulungisa, ikulungiselela ilevel elandelayo uNkulunkulu afuna ukukusa kuyona. It deepens your faith, it proves your devotion. Awukwazi umlilo ukubalekela kufanele ungene kuwona ukushise ukuze masukushisile ukupurify. Ngoba ngeze ukushisa uzokwazi ukushintsha. Awucabanga igolide elujombayo umlilo. Lingandluli kuwona. Lishe emlilweni lize lifike kwivelu yalo. Lo kufanele ungene awu escape. And akakudonsa uNkulunkulu ngesandla kukhiphe kuwona uyakuyeka nje phakathi kuwona athembe into eyodwa ngeke uze ufe kulowo mlilo
ngoba yena ukhona. Lo mlilo uzoproduce kuwe a spiritual maturity and a genuine faith. Hayi le faith emotional. Amen bazalwane. Uthi uJobe ngelinye ilanga uma ebhekene nalesi simo lapha kuJobe 23 uverse 10 uthi when he has tested me I shall come forth as gold. Ayikho into uJobe ayenayo ngesikhathi edlula kulomlilo eyasala. Uyabona uma usakhonza uNkulunkulu umkhonza ngendlela abantu abakwazi ukuyiunderstanda kungenzeka ukuthi kuleli side elingala. Fanele uNkulunkulu kumkhonze abantu banga-understand ukuthi yini lo ikhonzayo. Baze bathi abantu vele uyithuke lento le. Ngoba ayikho lento yakho. Nisekhona bazalwane. uPeter ngelinye ilanga esemphikile uJesu uyafika kuPeter uyambuyisela umbuyisela endaweni yakhe mayeqeda ukumbuyisela usemtshena amazwi ukuthi yabona ke la uke wathesteka wangiphika uma sengifikile kuwe ngakubuyisela asazofika futhi ama test akuchaza ukuthi mase usudlulile kuwo awasezokufika kodwa nathi into engigaranta ngayo njengamanje azofika enzima ngaphezulu kwale test ohlulekile ukuyiphasa ekuqaleni. But since I have restored you, there will come tests in your life that will be so difficult that they will even lead you to death. And you will die for my name's sake. Ngoba once you are restored, wabuyiselwe endaweni yakho, umile kuNkulunkulu, zikushayile izinto, uma ngendlela yokuthi noma ngathiwa kufika ukufa, uthi kufa onokufa, ngiyamala uJesu inkosi. uDavid wona uma eqeda ukona wayisola. Mayeqeda ukuyisola wakhala kuNkulunkulu. That is Psalm 51 ekade siwufunda. Ngisekhona bazalwane. I-devotion kaDavid ngaleso sikhathi was purified through repentance. Bazalwane sengiyakule ndaba ke yokuthi why sifunde incwadi ezintathu. Sesiya kuyona nansi into engifuna ukuyisho namhlanje. Kulula ukukhonza uNkulunkulu uma izinto zikhambela kahle. Very easy bazalwane. Kunzima ukukhonza uNkulunkulu uma izinto zingakhambeli kahle. But abantu abamayo bekhonza uNkulunkulu zingahambi izinto kahle abayisole egcineni labo bantu labo. Kulula ukukhonza uNkulunkulu uma ngabe yonke iminyango ikuvulekela. You just make a testimony ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. uNkulunkulu uhambe nami, uNkulunkulu ungivulela iminyango. It's very easy to say so. But it's difficult to say so uma ngabe iminyango ingavuleki. Kulolu kukhonza uNkulunkulu my worship yakhe is so exciting. Kumnandi. Kulolu kukhonza uNkulunkulu. Mhlawumbe namhlanje ungakuyibuza ukuthi kwenzakalani uma ngabe uthi uyamkhonza uNkulunkulu angakhonzeki. Ngenxa yokuthi izinto zimile. Kube khona into evele ime uthi uyayibuza imibuzo ingabe khona impendulo yakhona uthi uyayicabanga ingqondo yakhe engakwazi ukucabanga lokho kwenzakalani kuwe. There are these things bazana ezenzakala. One, i-pressure empilweni khona into eyivezayo kuwe, iveza ubuwena bangempela. Ingcindezi nje meke yafika usibi uyabonakala ukuthi ubani ngaphansi kwengcindezi noma ngabe ufihla kangakanani. So lezi zinto isuke zoveza lokho kuwena. Embrace them.
and trust God. Storms in life, they reveal the foundation. Uma ngabe kufika isiphepho sifikela noma ubani, kodwa olimala kakhulu esiphephweni lo ngenayo indawo esisekelekile kahle. Ubona ziwa zonke izindlu bese kufanele kuyobheka ukuthi yini eyenze kuwe. Tholakala ukuthi umhlabathi owawukade indlu yakhiwe kuwona bekhona inkinga ngawo, okanye ifoundation uqobo lwayo ngesikhathi kwakhiwa ayakhiwanga yabheka isimo sendawo eyakhiwa kuyona. So makufika istorms yawa. Ngisekhona bazalwane. Ama test izivivinyo ziveza ukujula kwakho. Ujule kangakanani kuKristu. So kuma kufika izikhathi zokulingwa kwakho, ingabe ukulingwa kwakho ikona okuphumelelayo ukuthi ulingeke usalulingekile bese kuphela kanjalo noma uyadlula ube ngonqobayo. Uthi uJesu lapha kuMatthew chapter 7 from verse 24 to 27 umayenza umzekelo uthi la ngiyakhuluma engikukhulumayo uma ukuthatha ukusebenzisa unjengendoda ehlakaniphile. Enjani ehlakaniphile? Ethi mayakha yakhe edwaleni, kuthi makufika isiphepho ime indlu yayo eyakhile. Bese kuthi uma engikukhulumayo ungakuthathi ukusebenzise unjengendoda eyisiwula eyakhayo nayo kodwa yakhe emhlabathini othambile, kuthi makufika isiphepho ebese iyawa into eyakhile. So uJesu uthini lana? Uthi both the wise and the foolish one, they both have foundations, but what kind of foundations abakhele kuyo? So the storm comes and reveals the foundation. uNkulunkulu ufuna abantu abagxilile. Ufuna abantu abanganyakaziswa izimo zempilo. Ufuna abantu abangamdeli ebuNkulunkulweni bakhe ngezinto abadlula kuzona. I know abantu bazalwane nawe uyabazi mhlawumbe abaphuma entsindisweni baze baye ebungomeni ngoba engathi azenzeki izinto entsindisweni. Athi omunye ngagula ngangalapheka. Kulokuthiwa angingakwenzi ukuthi ngabona ukuthi ngizofa ngase ngiya lapha yana. Ngoba lo muntu akamazi uNkulunkulu ayemkhonza ngesikhathi esindisiwe. So uNkulunkulu ufuna abantu noma sekufika izimo ezikunyakazisayo kodwa yena ngoba uNkulunkulu omile njalo inhliziyo yakho ithi ngiyamaze ngimi kuye. Akanyakaziseki. Noma ngabuye ngazi ukuthi kuyanyakaziseka la ngikhona kodwa ngithembe yena ngoba yena akanyakaziseki. Amen bazalwane. So ke bazalwane la ngithena ngangade ngikhuluma ngedevotion that breaks through, namhlanje ngikhuluma ngedevotion that faces ama test. Sihlukanisa igaba ezintathu la sifunda amazwi amathathu. Elokuqala izwi sibona indoda eyabhekana nesimo yahluleka yafeyila uDavide. uDavide uma ngabe ezobhala leli hubo uchapter 51 uDavide uke wabhekana nesimo la wahluleka khona ukuthi amele into ayiyo. Siyamazi bazana uDavide. uDavide wayeyinkosi, uDavide wayekhethwe uNkulunkulu, wayendoda enamandla eyiqhawe, egcotshiwe uNkulunkulu, ehamba noNkulunkulu. But at some point uDavide uma ngabe kuhanjiwe kuyoliwa kaIsrael, uDavide eJerusalem, uDavide uyasala. Uma esala ubona owesifazane umfazi kaUri. Amen bazalwane. Uyasuka uDavide. That is 2 Samuel chapter 11. Uyoyifundela ekhaya. Uyasuka uDavide kusempini kuyaliwa. uDavide yena ubona umfazi kaUri.
uyasuka uDavide uya kumfazi kaOri uyamngena ulala naye. Mayiselale naye umfazi kaOri uDavide, umfazi kaOri uyakhulelwa. Uma ekhulelwa umfazi kaOri uDavide nokuthi ayisole uzama ukuqila uUria, uyamtrika ukuthi alale nomkakhe ukuze kube ngathi ukhuleliswa uyena ebuye empini. Uma yebona ukuthi ayenzeki leyo nto uDavide ukhipha umyalo wokuthi uUria akabekwe phambi kwempi ngesikhathi kuyoliwa, abekwe front line ukuze bese kuthi mase sekuhlaselwa bese seyafa abulawa. Nisekhona bazalwane. So he does this thing, enza ubuqili ngamagama sibona indoda wayo ewa from the position ekuyona iyowela ezansi lapha ya entweni engamfanele. And kunokuthi ajike alungise kangcono uwenza ubuqili obukhulu uze unikeza a death sentence kumuntu angabe uyoxolisa kuyena, uyambulala. That's when kuzaleka leli hubo kade silifunda. uNkulunkulu uDavid uyahlala for about a year equbile nalento yakhe. uNkulunkulu uzothumela umprofeti uNathan uyokhuluma noDavid. Mayefika kuyena uNathan eveza ukuthi uNkulunkulu uthini, thank God ukuthi uDavid azange abe nayo impakamo. He humbled himself, he accepted guilt and took responsibility for his actions and repented. That's when simbone ebhalalela hubo leliyana eya kuNkulunkulu ecela uNkulunkulu angamsusa umoya wakhe kuye, instead aguqula inhliziyo yakhe. Nisekhona bazalwane. Why sifunde le ncwadi? Kuyenzeka umntwana kaNkulunkulu umthanda uNkulunkulu, umesaba uNkulunkulu, kufika izikhathi zokulingwa. Izikhathi zokulingwa ngendlela yokuthi ngokwakho ungamana ubaleke usuke kuNkulunkulu okungcono kunokuthi ubaleke uze kuNkulunkulu. Like I said before, I've seen people uma befikelwa izikhathi kunokuthi babuye beze kuNkulunkulu bakhale kuNkulunkulu, they become so arrogant, bangayithobi kuNkulunkulu. Amen. So you had this devotion that breaks through, but at some point in your life you fell because of our trials. What do you do thereafter? Do you forsake God and run away? Or do you come back to God and repent? Uthi David, create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Ihumility kaDavide ile uNkulunkulu ayifunayo kumina nawe uma sithola singenzanga kahle phambi kaNkulunkulu. Singamasosha omthandazo, singamasosha evangeli, but kwenzekani masificwa isikhathi sokuwa? Ingabe silala phansi nomphela singavuki, siqhubeke sigijime sinamanxeba, noma siya kuNkulunkulu siyoyilahla sithi Nkosi sisize, sidinga amandla akho. Nisekhona bazalwane. uDavide wayisola phambi kaNkulunkulu. And what we see, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu wambuyisela endaweni yakhe uDavid. Azange zamreject uDavid uNkulunkulu. It is very important bazalwane ukuthi silungise, sizilahle, sicele kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyayizonda ipride. uDavid kunokuthi acabanga ubukhosi bakhe, acabanga ukuthi uNkulunkulu wamthathaphe wamenzani bese tha uNkosi zama nje for my image ngicela ungangi-expose. No. uDavid values more uNkulunkulu, i-relationship anayo noNkulunkulu than his own image. Uya kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngingowakho, ngilungise ngenze. Akasho ukuthi hey Nkosi, my reputation is going to be damaged.
don't expose me. Amen, bazalwane. Lithi iBhayibheli, God resists the proud, but gives grace to the humble. Uma siyithoba phambi kaNkulunkulu, sekwenzekile konke. I don't know where you are going through right now. I don't know ukuthi kwenzakalani ngawe njengamanje. Kodwa I want to say to you, ungalingi umbalekele uNkulunkulu ngenxa yezimo odlula kuzona. You may be challenged. You may be feeling you are down on your knees. You have fallen flat. But come back to God. He's calling you. He's going to restore you back. Amen, bazalwane. The sacrifices of God are broken spirit. Uma ngabe uzoya kuNkulunkulu ngenhliziyo ephukileyo uyothi inkosi ngenzo wakho uNkulunkulu ngeke alenze iphutha lokurejecta. He will embrace you. Proverbs 24 verse 16 uthi, a righteous man may fall 7 times and rise again. Second part of this message, a devotion that is tested by cost. That is 2 Samuel chapter 24. First part was devotion that is tested by failure. And a person who went through that phase, that trial, took it upon himself to repent and go back to God. Acela uNkulunkulu amthethelele ngoba uyayisola. Hence we read Psalm 51. Sibheka umthandazo womuntu owaziyo ukuthi wonile, ozaziyo ukuthi wenze icala phambi kaNkulunkulu kunokuthi aphakamele uNkulunkulu uyathoba azehlise phambi kaNkulunkulu. Same David ku 2 Samuel chapter 24 oyinkosi. uDavide ebukhosini bakhe ukhipha umyalo wokuthi akubalwa abantu ngoba efuna ukuzipride ekuthenini namabutho angakanani. Amen bazalwane. So wabeka ithemba lakhe phezulu kwenamba yamabutho anawo kunokubeka ithemba lakhe kuNkulunkulu. So that annoyed God. Uma eqeda ukubala abantu uDavide, as you read through lapha eBhayibhelini lapho sifunda khona, you will read from verses 1 up to 10 uzofika egcineni, the same chapter bazalwane. I'm just giving you a background. Uma eqeda ukubala abantu uDavide, inhliziyo yakhe iyathinteka. Uyazisola ngesenzo sakhe ukuthi ukhipha umyalo ukuthi kubalwa abantu. Then he confessed his sin. 2 Samuel chapter 24, verse 10. You can cross-reference that with Psalm 51, verses 3 to 4. Ngenxa yokwenza kwakhe kanjalo, uNkulunkulu again uthumela umprofeti. uNkulunkulu lethi isifo esibhubhisayo endaweni. Uma ngabe abantu sebefa ngenxa yesenzo sakhe, uDavid uyayisola again. Uya kuNkulunkulu amukele futhi usizi alwenzile nesono sakhe. Uyakhala kuNkulunkulu bese athi uNkulunkulu kumprofeti, lalela ke David ukuze ukwazi ukungilungisa, ukuze ukwazi ukungenza ngithokoze, hamba uye kuAruna, ufike uAruna uthi akakunikeze isibuya sakhe, esibuyeni sakhe threshing floor, ebese ungakhela ialtare ungenzele umnikelo. He goes to Aruna, and Aruna naye ebona inkosi iza kuye uthi akuzukuthi lokho kudingayo awuzukukhokhela, here I give it to you, isibuya yakunika futhi neinkomo zokwenza umnikelo. Uthi David, hang on, wait, mina ngonile kuNkulunkulu, angikwazi ukuthi
ngithi ngonile kuNkulunkulu bese ngithatha okokudumisa uNkulunkulu bese mina ngingalahlekelwa yilutho. Uthi ngitshene ukuthi ngizokhokhani ukuze ngikwazi ukuthatha lokho onginika kona bese ngenzela uNkulunkulu ialtar. Uma ukukhonza kwakho uNkulunkulu, uma ukuthanda kwakho uNkulunkulu, ukudumisa kwakho uNkulunkulu kungathathi lutho kuwe, check it. Uma ungalahlekelwa lutho ngokukhonza uNkulunkulu, check your standing right now. Abakhonza uNkulunkulu ngempela begxilile kuNkulunkulu, bemile ebuNkulunkulwini nasekumkhonzeni uNkulunkulu, bayalahlekelwa. Ulahlekelwa yini wena ngokukhonza uNkulunkulu? Ulahlekelwa yini ngokukhonza uNkulunkulu? He purchased the threshing floor. He built the altar. He offered the sacrifice, and the Lord accepted his worship. The plague was stopped. Bazalwane, i-devotion themba uNkulunkulu, ukunamathela kuNkulunkulu okumatured, osekuvivinyiwe, kwafinyelela ezingeni lokuvivinywa, kwayiphasa itest. Akuthokozi ngeconvenience, luthokoza ekulahlekelweni. Awufuni izinto zibe lula ukuze ukwazi ukuthi uNkulunkulu uyakhonzeka. Fanele kube buhlungu somewhere kuwena, kuthathe something kuwena. So a mature devotion embraces sacrifice. Uma usakubalekela wena ukusacrifice ngenxa kaNkulunkulu, repent. Repent. Salvation is free, bazalwane, but discipleship costs. Senzela umusa, safelwa, sathengwa ngegazi elinenani eliphezulu, sanikezwa njengesipho lokho. Kodwa ukuba ngumlandeli kaJesu kuyabiza. Akubizi imali yakhe ebank, but kuyabiza. Uthi uJesu mayekhuluma kuLuke chapter 9 verse 23, uthi take your cross daily. Thatha isiphambano sakho njalo. Ngamanye amagama bazalwane, you have to choose every day to obey God, even if isima sikuvumi ukuthi umkhonze uNkulunkulu. Umkhonzo uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa sekunzima kangakanani. Bazalwane, ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso kubiza ukulahlekelwa. You lose friends. Uyabona uma ungakabi bikho controversial kubantu ophila nabo kudala, awakamkhonza uNkulunkulu. Uma usaqhamuka kwamukeleke kalula kubantu ophila nabo kudala, check yourself. Ngoba mawuqhamuka kubona, uqhamuka kubantu bashisuke bahamba bakushiye. Usale umwedwa kathi uze kubona. Ngoba into ezoyikhipha la emlonyeni wakho ayifani neyabo. So awamukeleki as long as besamlaba bekhona lawa ukhona kanye nabo kudala, they won't accept you unless chameleon something in you. Uma ufika kubona ufana nabo, uma usuka kubona uya kwabanye ufike ufane nabo. Ngisekhona bazalwane. So you have to choose every day to obey God, even if it's cost you. Lahlekelwa abangani la. Lahlekelwa icomfort la. Akube yabona abantu abakhonza uNkulunkulu abalali ngisho ebusuku bayavuka, bavuka bayathandaza. Banama sleepless nights ongesiwona la wokugula kodwa awukuthanda uNkulunkulu. Athi methulele ukuthi akavuka athandaze. Athi methulele ukuthi akavuka afunda iBhayibheli.
akabikho comfortable ngoba akumnandi kuye ukuphila nje ngathi konke kuhamba kahle. You lose your reputation. Indlela owaziwa ngayo yashintsha. Popularity is gone. Bayaphela abangani. Bayaphela abangani. Zibuze wena uma ukhonza uNkulunkulu ngempela usanabo wena abangani. Laba unabo kudala. Ngisho amathuba yavaleka kuwena. Uyabona akekho umuntu oseyintweni lezi esizaziyo zasemhlabeni ofuna ukuassociate nawe. Ngoba isikhathi esiningi izinto abanazo bazithola ngobumnyama. So uma ukhona in their midst you destroy their things. So as a result they reject you, plain and simple. Ngoba uzolimaza izinto zabo. Even abaqashi uma ngabe nje umqashi ongasindisiwe uma kufanele wena uze azi ukuthi usindisiwe kuzomoshakala umsebenzi wakhe. Ngoba every little opportunity you get uzofaka uJesu emsebenzini. Uvuka ama complain asakwazi ngisho ukudla lo mzalwane. Lokho ekhuluma indaba kaJesu. So bazalwane uma ngabe isafana naqala yakhe impilo sewusindisiwe wazinikela kuKristu Jesu oyinkosi but usafana naqala, check your position, check your devotion. Khona into ethi umlilo awehli ealtare uma ngabe ingekho isacrifice ebekiwe altar. Awehli umlilo. Umlilo wehla uze altar ngoba uzoconsume a sacrifice. Romans chapter 12 verse 1. Present your bodies a living sacrifice. You yourself. Present your body a living sacrifice. Uzowubona umlilo kaNkulunkulu wehlela phezu kwakho. The last part. Sesothandaza ngekudala. Angisho sengiyaqeda. Cha ngishongo bazalwane kanjani. Angakaqedi. The last part, the last point, ngithatha u3. Ngizela ukuthi uwafithe lama points kule incwadi ezifundiwe, okay? Ngisekhona bazalwane. Incwadi ezifundiwe yokuqala naleli point lokuqala, incwadi ezifundiwe yesibili naleli point lesibili, incwadi ezifundiwe yokugcina naleli point esolifunda manje. Leka John chapter 21. Devotion is tested by failure. Sibonile lapha yana ukuthi uPeter he declared that he would not forsake Jesus. And he was pushed by his emotions. Yet on the night that Jesus was arrested, he denied knowing Jesus 3 times. Ngawujesu nje sebanjwa uJesu esekhashelwa nayo intombazane ithi awu wena uthi no. Wathi lapha uyofala efa khona uJesu la uthi no. So he failed amagama. So kuyenzeka bazalwane nathi sikufeyile ubuKristu bethu. Sithole compromise endaweni esiphila kuzona. Simphika uJesu ngokwenza nangokukhuluma kwethu. But thank God that asiphelele lapho mangabe siphenduka. So we find uPeter collapsing under pressure la. Kwavela ubuyena bangempela. It tells bazalwane ukuthi i-passion without stability iya collapse under pressure. So uma uzoba nepassion yokuba umzalwane. Uyabona abazalwane ngiyakhumbula nami kwakwangifica. Uyabona ukuba umzalwane kwami kwakubhayisa kulabazalwane laba bahlabelela lapha phambili. Uma ngabe behlabelele kamnandi ngachazeka inkonzo isuka imnandi. Uma nje ngafika enkonzweni laba
bahlabelela kamnandi mina ngajabula kamnandi inkonzo isuka imnandi hayi le yalana anginandaba nayo ngoba mabe ngesontweni ngiyela ubumnandi uma ngabe beshayele kwase kuyasukuma la phambili kwagidwa la ibimnandi inkonzo ngisho ngifika ngeke uzungibuza ukuthi bekuza nenkonzweni uqalwa yimina hey bekumnandi enkonzweni we uphutheliwe uphuthelwe yini amaculo amnandi angiyiphathe ye message bekune vibe enkonzweni bekuneva vum enkonzweni amen bazalwane so ngiyayazi ngizana lento yokuthi ke ufike lowo muzwa lowo wokuthi ugcine wenza nje ithembiso ezinkulu makuthiwa kuyapledgewa kanti awunayo i-commitment ne-conviction yento oyipledgeayo upledge ngoba bekumnandi ukuzoba uza phambili ithi mayiphela ingoma ube sober uyisola ukuthi ubuplejelana qale manje unwaye ikhanda ucabange kaningi ukuthi mina wansonto ngibhethe ngo10,000 bazalwane angikhulumi la ngokuthi awukho u10,000 ngikhuluma ukuthi ukhona kodwa ngopledge ngesikhathi eswrong ngoba bekumnandla baphambili i-devotion ehamba nama emotions amen bazalwane so passion without stability bazalwane can collapse under pressure sithola uPetro esethi mayisemphikile uJesu lavela khala iqhude lamkhumbuza ukuthi bekuthiweni ekuqaleni lithi iBhayibheli wakhala kalisizo waphuma wahamba but we thank God bazalwane ukuthi uNkulunkulu masesiwile sahluleka akasilahli ulokho emile esilindile elula isandla sakhe kukuthini ukuthi siyasibamba siyabuyela noma siyasiyeka isandla bese ukuhluleka kube ikona okuwinayo empilweni zethu sibona uJesu mayevuka ethuneni uJesu lithi iBhayibheli wehla waya olwandle seGalile amanye amaBhayibheli athi seTiberias uma efika ufica abafundi bakhe noPetro wayekhona uma efika uJesu ukhumbula into eyenzeka ngaphambi kokuthi ayongena ethuneni ukhumbula ukuthi uyamthanda uPetro futhi uyazi ukuthi uPetro naye wayemthanda kodwa uPetro wenza isinqumo esinquma ngokwemizwa yakhe uJesu uthi no man fanele ngimbuyisele lo endaweni yakhe uJesu uya kuPetro uyambuza ukuthi wendoda uyangithanda na ithi indoda yebo Nkosi ngiyakuthanda uyangithanda na athi yebo Nkosi uyazi ukuthi ngiyakuthanda 3 times uJesu ebuza umbuzo 3 times impendulo zokumphika ziya restore sheka sibona uJesu elungisa inkinga eyayidalekile ngokuwa komuntu ayemthanda I want to say to you nawe futhi uJesu ulindile ukuthi uma ubukela kuyena he will restore you he will restore you he mends the broken hearts he gives strength kubantu abalahlekelwa amandla akagcini ngokuthi ambuyisele uphinde futhi uyamnikeza futhi umsebenzi abevele embekele wona you know bazalwane kuNkulunkulu you don't get disqualified ukuwa akukususi ekuthini ubani kuNkulunkulu and uma usubuyiselwe endaweni yakho uphinde unikezwe futhi lokho ovela ukunikeziwe he recommissioned him ayifangi assignment yakhe ngokumphika uJesu uPetro azange izife nangephutha uthi uJesu feed my sheep akasho ukuthi because you failed the test you collapsed under pressure now suzoba lapha ya egcineni ungabe usenza lutho no once you are restored completely
completely that says now ungazibukeli phansi just because uke wadlula enkingeni ngelinye ilanga wavuka. Akusona isizathu sokuthi ngoba nakho uke wawa bese uNkulunkulu wakubuyisa bese uqala phansi wena uyayinyeza uzibona ungemuva kwabanye ususendaweni efanele umntwana kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Usethi kuJesu njengoba ngeke ngasho ekuqaleni uthi yabona ke manje sengikubuyiselele endaweni aweza kukulandela ama-test azokulandela. But what is good about it this time ukuthi awusezukufeyila. Uzoma uyazi uzoma noma ngabe kuthiwa afika ama-test azokubulala uzofa ufe ngoba wazi ukuthi ufelani. That is conviction bazalwane. No longer emotions. That is conviction. Then mayiqeda uthi ngilandele. Follow me. Kungenzeka ulahleke yini mawulandela uJesu? Is there a chance yokuthi ungalahleka mawulandela uJesu? No. Sebazalwane, ukuzinikela noma ukukhonza uNkulunkulu okube nezilingo kwadlule izilingweni akusho ukuthi ziyaphela kodwa futhi izilingo ziba khona. Kodwa ukuthi wena njalo masifika isilingo uyabuyela kuNkulunkulu, uyabuyela kuJesu aphinda akunikeza amandla. Ngoba ukuhluleka kufanele kube kona kokuphela. And ukufika kokuhluleka kokulingwa ofikelwa kona ngenzeka ukuthi uphelelwe izinto zakho njengamanje. Akusekho lutho. Kodwa ngifuna ukutshela ukuthi uNkulunkulu uyaphila ukhona. uJesu ikona konke and he will restore you. Kubuye zonke izinto zakhe ezilahlekile. Qhubeka umkhonzo uNkulunkulu ungahlehlele emuva. Umkhonze kunga-understandeki, umkhonze kungayenzi sense, umkhonze abantu bekubuza ukuthi umkhonzelani, uthi ngiyamkhonza ngoba uNkulunkulu ophilayo. Ngiyamkhonza ngoba uNkulunkulu odale konke. Kuyenzeka bazalwane. uNkulunkulu wathesta uAbraham. Wafike wamthembisa indodana, waphinde wathi leyo ndodana yakhe abemthembise yona akaphinde futhi anikele ngayo yenza umhlatshelo. Sengathi ngiyabona ngoayabonga wami. Angithi indaba ilapho ke uayabonga wami akayena kaNkulunkulu. That is the problem. So whatever that God gives you becomes yours, and you value it more than valuing God who gifted you. So what God tests kuAbraham ukuthi uthanda kakhulu igift amnika yona noma uthanda uNkulunkulu opha igift. Uthi uNkulunkulu akunginike lokhu engikunike kona okuphela kwakho bese uzokwenza umnikelo wokushiswa. I want you to kill him ngolimo ojwayelekile. Phela umnikelo wokushiswa umnikelo wokubulala into ife bese futhi uyayibasa. So uthi uNkulunkulu ke Abraham, I promised you, I gave you, now I want it back. Indoda eyaziyo ukuthi nakho kwavelaphi ithi owanginikeza ngeke ahluleke ukuphinde futhi anginikeze. Iyathatha iyahamba iyokwenza okushiwo uNkulunkulu ngoba futhi ekunakho kwavela ngokusho kaNkulunkulu. That's where we fail bazalwane. That's where we fail. Sithande sikuphiwe kunalona osiphe esinakho. Sikuthande kakhulu kona. David wahluleka. uPeter wahluleka. Nami ngiyahluleka. Nawe uyahluleka. But uJesu akahluleki. He is our perfect devotion. He never fails. eGetsemane uJesu washawa. He went through physical test. Lithi iBhayibheli kuMatthew 26, 36 and 46 amavesi. uJesu
ngena kwi-test emotionally. Lithi wafikelwa ukukhathazeka weza usize enhlizweni. But akumfailisanga lokho i-test. Eseshayiwe emzimbeni wathola ubunzima bomzimba, wathola isibhaqu esinyantisayo. Wathwala isiphambano sakhe enjalo wahamba naso. Wahamba wafike walengwa waphanyeka emthini wehlazo waze wafikelwa ukoma, but still it didn't fail. Lithi iBhayibheli he obeyed kuze kwaze kwaba sekufeni. Bese ngeke nathi sibukele kuJesu ukuthi noma kuthiwa sekufika izimo ezinjani asihluleki nathi ngoba naye akahluleki. Si obey uNkulunkulu ezimeni ezingathembisi la uNkulunkulu ngathi bazana uNkulunkulu uyathula. Uma ngabe ungakaze ufikelwe isimo la uNkulunkulu ethula khona kube silent, dead silent. Uthandaze uNkulunkulu kube ngathi akekho, sometimes to a point where you lose a loved one. Umncengo uNkulunkulu bazana abantu abangakholwa noma abanokukholwa oluncane ongekho matured, they will think ukuthi awukholwa wena ngoba nakho uthe ugulelwa waze wafelwa uNkulunkulu wangakwenza ukuthi angafi lo mthandazelayo. It's just because awukholwa kahle. No, ukholwa uphelele, ukholwa futhi ngempela. uNkulunkulu is just doing something about your life. So I want to say to you today, akuwona wonke ama-test ozongena kuwona uthandaze bese futhi into oyithandazelayo bese futhi iyenzeka. Until God sees what he wants to see in you, keep on doing it. But sometimes I will stand here as a motivational speaker than the preacher of the word of God. Ngithi kuzolunga kanti cha kuzokulunga kuzoqeda yonke into okuqala before kulunge. So uma ngabe ngithi kuzolunga masishane uzosuke wena usuya give up ubona ngalungi because you time God ngokwesikhathi sakho kanti awusazi isikhathi saNkulunkulu. Before it was restored kuJobe qale kwaphela konke kuqala. Ngiyacabanga ukuthi owayethi kuJobe no hayi sekuzoba right manje wagcina seyeke ukusho njalo ngoba wayebotha ayibona ukufika ingane nakho kuphela yonke imfuyo kanti yini ezolunga makunjeni wa give up yena ngoba kamazi uNkulunkulu kaJobe. uJobe wahlala ngoba uyamazi uNkulunkulu wakhe. Kuthena mase kuphele konke kodwa uNkulunkulu kaJobe wathi kuphela kuwa kodwa kuphelanga kumina. Ngizokubuyisela sekuphinda phindiwe. That's what God does. Ma umkhonza umethemba kungasayenzi ingqondo kuwe uqobo. Letha lona abantu ophila nabo. Amen bazalwane. Sengiyavala ke manje. Ubona ngani ukuthi udlula kuma test? Ubona ngani ukuthi ukholwa lakho liyavivinywa? uNkulunkulu mangabe kufaka esivivinyweni ukuvivinywa yazi inhliziyo yakho. Don't make a mistake. Uyakwazi. Kodwa uNkulunkulu maye kuvivinya ufuna ukubona ukuthi ungakanani ukukholwa kwakho. He tests us so that our faith may be proven genuine. Sho njalo 1 Peter chapter 1 verses 6 to 7. Uyabona mangabe ukuthi kuwena kufuneka ukhonza uNkulunkulu, umlalela uNkulunkulu, isimo singavumi uNkulunkulu ukuthi umlalele, ubokwazi ukuthi uyatestwa. This message is for you. Don't fail the test. Sekuzolunga. uNkulunkulu akahluleki, akahlulwa uwena. Nazo zonke izinto zakhe ezikulahlekela uNkulunkulu unamandla okuyibuyisa zonke. Futhi sezinevelo enkulu ngaphe kwalezi ezikulahlekela. Abraham wenza kanjani? Waqhamuka kungazelele esembekile phezulu komlilo umfana. Uma ngabe kuzwala ungathi uNkulunkulu uthule.
ucela umthandazo bafike bezokuthandazisa bahambe kusale kuthule. Kuthiwe akuze phambili abafuna ukukhulekelwa uze phambili kukhulekwe kubekwe izandla kuthule. One thing I have to tell you, just make sure that you are in good standing with God. That's all. Akonakele lutho. Uzobekwa izandla kube ngathi akwenzeki lutho kodwa wena nje just do one thing. Be in good standing with God. Ungaphumi uye kwezinye indawo, ungayi kwabanye onkulunkulu, ungayi kwabanye amakhosi akhonzwayo. Stay, remain, just be there endaweni yakho yokulinda. Amen bazalwane. Wahlala uJobe wahlala uJobe umkakhe esethethuka lento wahlala uJobe. Siyalazi iBhayibheli bazalwane, siyazi kwenzakalani. Yabona mangabe umeqinisweni ungesiye umuntu oyiphiqiphiqi, umuntu weqiniso, bese kodwa uyasafarisha because of that, uyatestwa. Baqinisekisa ukuthi awulidayisi iqiniso, awuthengisi ngalo. Imakulo sekuwukuthi uya-accuswa, imakulo sekuwukuthi uyasolweka, imakulo sekuthi kukhulunywa kambi, kodwa ume eqinisweni, uJehova will come for you. When you are tempted to compromise, ikhona lento emsebenzini wakho abanye abantu abayifunayo abazoyithola ngokuthi beze kuwena kodwa futhi ongavumelekile ukuthi ubenzele yona. Ukwenzela kwakho kodwa futhi bona kuzokunika something wena ezokusiza empilweni. Stand firm. This is your message today. Your test is coming tomorrow. That's why this message is coming for you today. Khona ufuna ukungena ukuze akususe endaweni yakho, and you compromise the standard. Amen bazalwane. Because you find it easy ukuthi ukwazi ukwenza lokho. uDaniel, chapter 1, Daniel, he refused to defile himself. Wanqaba ukuyingcolisa ngokudla isidlo senkosi newayini. Bazalwane, kwakuwumkhosi, kwakumnandi. He could have easily just okay, but he said no, not ama standard kaNkulunkulu wami, angikwazi ukwehlisa Allah. And he stood firm. You ask yourself, ngizochoose ubungcwele noma ngizochoose convenience? Choose holiness. Mntanami, sebekubiza ngenyoni ukuthi wena uyinsizwa nsi, uyiphethe kangendlela oyiphethe ngayo ngenxa yevangeli, ndodakazi yami uyintombi nto ngenxa yevangeli, sebekubiza ngamagama, just stand. Just stand. When your love for Christ is challenged, you are going through a test. Uyini lo Jesu wakho? Sebekubuza ngisho emndenini wakho uqobo sebengasaku-understand, just stand firm no Jesu wakho. Don't compromise ivangeli likaKristu. You are tested, mzalwane. When your success or blessing test your heart. Uyabona ke bazalwane, akuzona zonke izilingo eziza ngobuhlungu empilweni yakho. Ezinye izilingo ziza ngento emnandi kuwe. Awuzukusafarisha kuzona zonke izinto ukuze kubonakala ukuthi uyatesta. Lokho ukuthi wena nje ungcono kungaba yitest enhlizweni yakho. Lokho ukuthi wena unakho konke kungaba yitest enhlizweni yakho. uDavid waba kanjalo phela. Wayenakho konke uDavid. Kodwa ngenxa yamandla akhe ayenawo, wabona ukuthi akabala abantu ukuze azibone ukuthi unamandla angakanani. Wasuka kuNkulunkulu. So kungenzeka nawe utestwe ngezinto nazo. Uyibona usunamandla kakhulu. Ungcono. So your blessings can be a test to you as well. Ungayifeyili test.
Amen bazalwane. When you must forgive someone. Yabona ke bazalwane le. Akekho ngathi mina angibhekani naye. When you have to forgive a person that hurt you, you are tested. Xola. Uqole sewadlwengulwa umbono umdlwengulu every day. The fact ukuthi umbona every day test yakho le fanele uyipass. Kwabula umfowenu wafa wamncwaba and umbona every day umbulali. You have to forgive him. It's a test. The fact ukuthi kubhlungu kumthethelela is test enough for you ukuthi ukwazi ukubotha uNkulunkulu uyangivivinya. Forgive ungavumi. You continue serving when no one notices you. Baningi abantu abashiya amabandla bewashiso ukuthi bayenza kodwa kubonakala ukuthi bayenza. Kanti ukhonza bani wenzela bani wena? Wenzela abaholi noma wenzela uNkulunkulu? Wenzela ababonayo noma wenzela ongabonwayo? Just do it. Ngoba uma ukwenza kungathi kukuyinkosi. Ungabi nayo lembuzo yokuthi why bengaboni. Ngoba kungenza ukuthi uNkulunkulu has blinded them ngamasibomu. Ngoba uyabona wena wenzi ngoba usincere, wenza ngoba ufuna irecognition eqhamuka kubona. Yethi yena uyakubona every day wenza. Kodwa ngoba bakuboni bona, ubone ngazi ukuthi awenzi kahle noma okwenzayo akusikona. Don't quit. Inkonzo yakho leyo yenzayo and uyenza ngeqiniso, uyenzela uNkulunkulu, qhubeka uyenze bengasakubona osibiya. Bengasakurecognize osibiya. Awuyena okasibiya wena. Ungoka uNkulunkulu wena. Whatever you do, you don't do it for osibiya, kodwa wenzela uNkulunkulu. Ungalishiyi ibandla. Ungalishiyi ibandla. We may stand. Sesothandaza. I like the fact ukuthi masukuma siyayilula. Shothi besihleli kahle phansi sirelaxile ingena kahle le message. Njengamanje sesiyasukuma. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngibe omunye wabantu abanga excite uma ngabe ngimphambi kwebandla lakhe. I pray every day ukuthi kungenzeki iphutha lokuthi uNkulunkulu anginikeze message that is exciting. Because I know, as I said before, I come from there. La ukuba senkonzweni kuba excitement. I prayed that ukuba senkonzweni makube transformation empilweni yami. I prayed ukuthi uba senkonzweni akube development empilweni yami. Mangiphuma ngingafani nendlela engene ngayo. Ngingagcini ngidansa ngijuxuza ngifike ngibuyele ekhaya ngiphinde futhi ngifike ngifane nasekuqaleni. Wonke umuntu bazalwane angamdumisa uNkulunkulu uma ngabe izimo zivuma kumnandi. So ukudumisa uNkulunkulu ngaphansi kwezimo ezimnandi nezivumayo akuyona i-challenge, akuyona i-test kuwena. Wonke umuntu uyakwazi ukudumisa uNkulunkulu uma ngabe izinto zihamba kahle. But umbuzo fanele ube nawo ukuthi ungaqhubeka yini umdumisa uNkulunkulu uma uNkulunkulu ethule kungathi akekho, kodwa futhi wazi ukuthi uNkulunkulu ukuthi ukhona. Those are the questions efanele uzibuze wona ukuthi ngimdumisa, ngimthanda, ngimkhonza ngoba nakho engimbone engenzela noma ngimthanda noma kungabi ukuthi ngimdumisa ngoba ngiyamdumisa yini uNkulunkulu uma ngabe ngifikelwa isimo sokuphoxeka. Thola ukuthi ebandleni la ngikhona
There's nothing eyenzakalayo eyenza ngijabule. I feel disappointed. But do I go home and praise the Lord and worship him? Noma ngithi inkosi ngiyayeka ngoba lapha yana bayangiphoxa. Can you still worship God under correction? Noma uyaduba uphuma uhambe ngoba naku uyalungiswa. Noma uyaqhubeka ukuthi inkosi mina ngize kuwe ngifuna wena. Mature devotion says, even if I fall, I will return. Even if it cost me, I will obey. Even if I am tested, I will remain. Angizusuka kuwe ngenxa yezilingo. Ngizoma ngikhonze uNkulunkulu ophilayo. Sesivala abazalwane, ngicela sonke senze lo mthandazo omfishane esizowusha emva kwami. Lord Jesus, when my devotion is tested, keep me standing. When I fail, restore me. When pressure comes, strengthen me. Create in me a clean heart and renew a steadfast spirit within me. In Jesus' name, amen. Asithandaze sonke bazalwane. Asithandaze bazalwane sonke. Baba wethu ongcwele, nongiyise wenkosi yethu Jesu Kristu, siza kuwe nobuthakathaka bethu bonke, siza kuwe nokuhluleka kwethu konke, ngoba wena uNkulunkulu omile njalo, wena uNkulunkulu ongahluleki, wena uNkulunkulu namandla phezu kwakho konke, wena uNkulunkulu othi sewusivivinyile sesiphumile ngaphesheya sibe ngaba njengegolide kuwe, uNkulunkulu osibuyiselayo endaweni efaneleyo. Siyabonga ke Baba ukuthi nasekuseni egameni lika Jesu Kristu you are restoring us back to our positions. You are restoring us, you are strengthening us. Baba unamandla wonke uyasigcwalisa egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga Baba unamandla wonke nabantwana bakho abasuka emakhaya beze kuwe. Wazi konke babona amandla ngeimpilo zabo, wazi konke ngabo badalwe nguwe uNkulunkulu ophilayo, wazi izimo zabo zonke, wazi izinto abadlula kuzo, babona amandla wonke. Strengthen their faith, babona amandla wonke. Qinisa ukholo lwabo, babona amandla wonke. Thando lwakho malehlule konke okwenzeke empilweni zethu, umusa wakho mawusibekele konke okwenzeke empilweni zethu. Busa njalo babona amandla wonke ezinqondweni nasenhlizweni zethu, sikwazi wena njengoNkulunkulu ophilayo noma ngabe izimo zingasakuvumeli, sikukhonze singapheli amandla, singadikibali, singafaint egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Vusa ukholo lwethu, lungisa inhliziyo zethu, sinikeza umoya babona amandla wonke wokuqiniseka nokubekezela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba ukuthi unathi ngezikhathi zonke, siyabonga ukwazi ukuthi awushina kanye, futhi siyabonga ukwazi ukuthi awuhluleka ukuhlulayo ngathi. Siyabonga ukuthi noma silahlekelwa kodwa kuba silahlekelwa kuwe, there is no loss, there's always gain. uNkulunkulu uyaphila, uJesu uyabusa, uJesu inkosi nasemini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bonakala babona amandla wonke empilweni zabantwana bakho, bonakala uNkulunkulu obaqinisayo, babona amandla wonke makwenzeke icebo lakho phezulu kweimpilo zabo. Banikeza amandla okuhamba nawe noma ngabe izimo zibuka sengazi ukuthi asilungi phambi kwabo, noma ngabe sebelahlwa yihlobo ngenxa yakho, yima nabo babona amandla wonke. Noma ngabe sebelahlwa babona abathembele kubo ngoba bebukeke ngathi bayahluleka ngenxa yokhanjelwa izinto ngokukhonza kwabo. Strengthen their faith babona amandla.
egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha wena uyaphila njalo qhubeka ubusa qhubeka ube inkosi njalo kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. We give you glory, we give you honor in Jesus mighty name. Amen.